bamkela siyakwazi uNkulunkulu kumthola. Ngizokunikeza impawu ezimbalwa. Kunabantu la ebebekade bebulala abanye, bebabona ukuthi banenhlanhla noma banempumelelo noma bahle noma bafundile noma impilo zabo zingcono. Bayababulala labantu babanomona, kodwa babona ukuthi babulala iplani kaNkulunkulu. Noma sibabulala abantu, asikwazi ukuthi abantu sibabone ubunjalo babo uma ngabe sibavimba, sibacindezela, sibathakatha, sibalwisa, sibahleba, sibakhuluma kabi. Kunalokho sivimba umsebenzi uNkulunkulu awutshalile ngaphakathi. Ingakho la kubalekile ukuthi uNkulunkulu simhloniphe wona wonke umuntu, ngoba sonke njengoba sila emhlabeni senza imisebenzi esiyinikezwe uNkulunkulu. Imisebenzi kaNkulunkulu ke ihlukahlukile bona bonke abantu abayizwe nabangaphakathi. Ingakho la uma ngabe uPawula ebona ukukhanya okukhulu kuyena, wavaleka amehlo, waze wasizwa umuntu okholwayo, wamvula amehlo, wabhabhadiswa naye, basibamzingela ngenxa yegama kaJesu nobufakazi benkosi uJesu. Semsolo ukuthi abantu bazokuzingela, bazokuzonda, bazokhuluma kabi, uzolahlekelwa abangani, ama-connections, umndeni. These days imndeni ukuze kwamkele sekumele manje ube nemali, sekumele manje usebenze. Kodwa manje lo mndeni uNkulunkulu asipha wona wakamoya, umndeni lo wengunaphakade. Uma uJesu ebizwa abafowabo nodadewabo noma wakhe, bathi napha abantu bakini bakubiza. Uthi uJesu ubani ubaba noma abafowethu noma odadewethu, uthi yilaba benza intando kaBaba sezulwini. Sengisho ukuthi ngale nkathi wenza intando kaNkulunkulu, wena wenza into okweyakho. Akumele uze uthi hayi ngineyingane noma hlasipe nginama responsibilities ngengikwazi ukuyenza. Into oyizele emhlabeni kumele uyenze ukuze mawuphindele kaNkulunkulu uphinde nalo character uNkulunkulu akwakhele yona, ngoba konke kwalelizwe kuyasala ngemuva. Nezingane zakho zizoyiphendulela uNkulunkulu, okusho ukuthi angingabi khona utho ozokuphazamisa emsebenzini kaNkulunkulu. Ingakho uNkulunkulu uma ngabe umsebenzela ekugcineni ekuriwada, ize ithi ke incwadi kuMatthew 7:22, ngalo lasuku bayothi inkosi sasiprofetha ngegama lakho, sikhipha amademoni ngegama lakho, senze imisebenzi yamandla ngegama lakho. uJesu yabaxosha uyothi kubo, sukani la benzi bokubi, angikaze nginazi, phindani la ekade nisebenzela khona. uJesu yabaxosha labantu ngoba manje bebengam-understand, bebengenawo umoya wakhe, bebengasebenzi ngendlela kumele besebenze ngayo. Njengoba bebaxosha noma ngabe bebeprofetha bekhipha amademoni kwabanye, benza imisebenzi emangalisayo, bebengamazi, bebengenawo umoya wakhe. So abantu abavimba umoya kaNkulunkulu ngentwalo, ngokukhuphula amandla angasiwona wemvelo, abaniwo uwona uNkulunkulu, nabenza imisebenzi yobunyama base beclaim ukuthi basebenzela uNkulunkulu. Lokho abakwenzayo umdlalo. uNkulunkulu akakwazi ukuthi athathe obubunyama afake endlini yakhe yokukholwa, kodwa uNkulunkulu kunalokho uxosha obubunyama ngamandla ezwi lakhe, ngoba izwi lakhe liwukukhanya. Okuyinto uJesu ayisho uthi ngiyiqiniso, iqiniso laNkulunkulu liyabakhanyisela abantu. Uma sibheka la bantu benkosi, uJesu into ayisho uthi nina nonke enisindwayo nenikhatheleyo zaninekimi, ukuze ke abantu bephunyuzwe besizwe, kumele imessage kaNkulunkulu isabalale, which is why la uJesu ethi hambani nenze izizwe zonke abafundi, babhabhadise egameni likaYise lendodana laMoya Engcwele, nibafundise ugcina yonke engiyale ngakho, bhekani nginani kuze kube sekupheleni kwezwe. Ngale nkathi sidlulisa izwi laNkulunkulu, abantu basizakala. Uma sibavimba abantu bazobhubha. Uma ngabe incwadi kaHosea 4:6 ithi abantu bami babhujiswa ukuswela ukwazi, ngoba ukwazi bakulahla, nami ngizobalahla ngingabenzi abaphristi bami, ngoba ukwazi abakunaki nami nenzalo yabo ngenginayo. Abantu ke bayabhubha, bathuswele ulwazi. Uma thina siwuvimba lo msebenzi kaNkulunkulu, asilwi nabantu, silwa noNkulunkulu, ngoba labantu abayithumile bathi uNkulunkulu. Sekumele ke manje ukuthi sibasupport abantu uma singaba-understand. Uma uthi hamba vangeli banikeze u10 owakho umsebenzi uzowenza nini? Ngoba nawe ubekela ukuthi owakho umsebenzi uwenze, ngoba yizwi likaNkulunkulu leli elisithuma ukuthi le misebenzi siyenze. Uma singathumeki uNkulunkulu mesithuma sinecala. Simele ukuthi siyenze imisebenzi kaNkulunkulu egameni likaJesu. Nanto izwi lokugcina mase ngiyathula. uJesu uthi ngize nodumo likaBaba kodwa aningamkeli. Uma kuza omunye ngodumo lwakhe niyamamkela. Ngakholwa kanjani nidumisana nodwa? Abantu emhlabeni sebedumisana bodwa, ingakho bevimba abanye ukuthi bengakhulumi ngoJesu, ngoba mesikhuluma ngoJesu sobaphuca amandla, sobaphuca i-attention. Kodwa ngale nkathi uvumela umsebenzi kaNkulunkulu, uyakwazi ukuyenza i-effect ebandleni kaNkulunkulu. Izwi laNkulunkulu liyalungisa, liyakhuza, ivangeli lokuthula, lenza ukuthi abantu bekwazi ukuhlangana la kukhona uqhekeko.
likwazi ukukhuza izinto ey'ningi, likwazi ukukhuza ngisho izinto ezimbi bengase zenzeke. Izwi likaNkulunkulu lelo. Namhlanje-ke uma ngabe kukhona umsebenzi kaNkulunkulu endaweni la okhona, ungamelani nawo, kodwa ube unga-understandi, sukuma uhambe uyishiye leyo ndawo, uqhubeke nento ade uyenza hlasimpe, noma uthule leyo nceki noma le ncekukazi edlulisayo isebenze kahle, ngoba uma uyilwisa wena usulwisa uNkulunkulu, awulwisi yona. Sengizokhulekani Baba, siyabonga ngezwi lakho uNkulunkulu. Wena uyasebenza ngaso sonke isikhathi. Kwesinye isikhathi siyaqonda, kwesinye isikhathi asinako ukuqonda, kodwa siyazi ukuthi isikhathi asivumi. Ngesikhathi esifanele siyokwazi konke, uma sesikuwe siyobona konke. Sebenza-ke ey'mpilweni zethu, wenze uNkulunkulu uguquko, sikwazi uNkulunkulu ukuphila, sihole uhlenge ngoJesu Kristu iNkosi. Amen.